goals are restored. The resources that we could not access, we can now access them. Our fingerprint is recognized in heaven. Izulu liyamazi uJesu. UJesu esephila kimi, nami sengiyagazi. Izinto ekade ihlula okhokho bami, masengihamba noJesu, ngimele bona okhokho bami, ngoba ngibizwa ngoShezi. OShezi, before uShezi wayini, babengahluleka ngoba bengabi nayo uJesu, kodwa ngoba mina senginayo, sengiyangena. OShezi bakunezinto abazenza, mina sengidinga zoba ngizenza, senginoJesu. Tata bonke, tata bonke, tata bonke, tata. Tata bonke, no Jesu. Tata bonke, no Jesu. Mandina Jesu na bonke. Tata yusa kobuwe. Fale lumo. Ana kopane. Kona mana kibe nino kena mipenge omike. Mase kena mipenge omike. Lofunu umtharatha akasangitholi ngoba usetharatha umnikazi omike. Ukufuna ukuthatha abantu noNkulunkulu malini ngeke nkulu. Hayi umuntu oyasela. Abantwana babayisebenzi nje ojojo. Abanye bavumelana nento bephakathi eGibhithe. Ukuvumelana nento noma ngathiwa uyisipila for 400 years. Utilazwa. Once wavumelana nento, kwaqala bafika ama-solutions. Yaqala i-solution bafuna uMose. uMose ngoba bavumelana nento babatshela bathi thathani igazi limpende emnyangweni noma kuyithika semnyangweni. Yothi bayifika igelosi yokufa. Le kalile namhlanje ephikisa bonke abantu abasha. Le ephikisa yonke imishado. Le ephikisa ama-systems omhlaba. Le ephikisa ama-politicians. Le ephikisa ama-speakers nama-public figures. Le ngelosi. Yothi bayifika ibona igazi. Igazi kaJesu sikhuluma konke Jesu libovu. Sikhuluma ngamazwi akhe phezu konke Jesu. Jesu ifike ukulu athi lona umzimba awumzimba ngoba umzimba ngoba igazi ngoba kusho yena awuphumeleli ngokuhlakaniphile uphumelela ngoba kusho yena ingakho kuthiwa yidla izwi lakhe ukuze ufane naye uma usubukela izinto ey'ngenalizwi liyabuya liyaphela izwi lakho. There is one way I'm going to allow my family. I'm a father, so I guess you will never get. That's why I want to get this. You can't do. I don't care about my father. So I don't want you to be missionary. But if you have split kids all over the world, what do I call about the church ruler? About it, we are going to take all these split kids and put them in schools. And support them with food, but not only food alone, but we are going to ground them in Christian principles. We are going to feed them the word. We're going to feed them with the word. We are going to teach them about faith. We do not have all the resources. Atama institutions, maithatha zonke lengane, bayifundisa bayifakise, lelekhisha ey'koleni zethu namhlanje. Uma seyifakiswe, that is why England and America are so blessed. Because they simply partner with the women. Noma benza imikhuba yabo, bayihlanganisa nezo. Uma sibuyele iy'nkani zokhokho bethu, engasizi ngalutho, we are doing ourselves.
wenza into engajwayelekile leyo zeyifunda lapho kwabaseKorinte. Wathatha iveli igama likaJesu wasimboza ngeveli. Kwakusho ukuthi ukuyimboza kwakhe ngeveli kwakusho ukuthi imvelo engaphakathi umuntu bakamoya ophila kumina nawe uma sesimbona uJesu emkhathini ezolanda ibandla sizobuza umoya ingcwele esihamba naye sithi ubani loya uyona siyaphendula umoya ingcwele athi ude kususisola zethu athi umyeni wakho loya sobe sesenza into engajwayelekile nathi esingazi siyenza kanjani umuntu ongaphakathi yokwini umuntu ongaphandle imithetho yemvelo negravity imithetho yokufa nesono esidinga emhlabeni yonke kusibamba sondiza hlangane uJesu ayivukele bana asamani sekubhala ukuthi uJesu lokhu wenza ngekhathi zonke ukuba nimkhumbulo. If you want to kill God, just forget it. Omufuna ukubulala uNkulunkulu ezithelo nje kodwa inkinga uNkulunkulu wethu ukuthi akafiki uyaphila mhlasimkhohlwa uyovusa abantu asikhumbuze mhlasimkhohlwa uyobabika ney'ngane zishumayela ivangeli mhlasimkhohlwa uyoletha izinto ey'mangalisayo emhlabeni uyoletha ama-systems nama-structures angolileyo uyoletha ukubhubha ebese lithi ibhayibheli lami uma abantu baba babizwa ngegama lami beyithoba phambi kwami mina ngiyobezwa ngisezulwini ebese mina oletha ukugula. God, I will heal their land. Uma abantu baba babizwa ngegama ngoba zonke iy'nkinga uNkulunkulu kuyenzeka ayivumele ukuze alande mina nawe. Kodwa ezinye izinto uNkulunkulu ayivumelayo ukuze thina silande. Bazalwane uNkulunkulu is still gonna bless us. Sisazolidla izwi. Hallelujah bantwana. Sizolidla izwi. Sibone lisicivilize. Sizolidla izwi. Sibone lispoke. Kunzima ukubheka abantu abadala. Kodwa mawudla izwi liyakubamba. It's hard because it's very difficult to obey the elder.